uJesu Kristu uyinkosi, Baba wethu ongcwele, nantambama sisikhona, Nkosi yamakhosi, siletha uqobo lethu kuwe, wena ongumqalisi nomphelelisi wokukhula kwethu. Siphakathi kwale ndawo, size ngobunjalo bethu, size ukuzozwa wena. Hlala nathi-ke Nkosi, wena othando lwakho lungaguquki, ungumhlobo weqiniso. Noma abanye abahlobo bethu besidela, akusideli nakancane. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukusiphumelelisa kule nkonzo. Size ukuthi sikuzwe ukukhuluma nempilo zethu ngamunye ngamunye. Uthe Nkosi makukhuluma ngabesifazane, wathi bayisitsha esibuthakathaka. Nkulunkulu wethu wase uthi ngomlomo kaPawulu, wathi ebuthakathakeni ila amandla akhe pheleliswa khona. Size-ke Nkosi ukuzoqiniswa, size ukuzophiwa amandla, size ukuzoluhlunyeleliswa egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Sikule nkonzo yabesifazane, simemile-ke abaninhlanhla benabesilisa. Sizofunda-ke bazalwane incwadi yeSaga. Qale nge-theme yalezi nkonzo zethu ithi ukwembatha kwakhe kungamandla nesithunzi. Ukwembatha kwakhe kungamandla nesithunzi. Clothed in strength and dignity. Owesifazane-ke lo esimthola laphaya kwiZaga 31. Sizofunda-ke lelo vesi sithola laphaya kwiZaga 31 verse 25 elithi amandla nesithunzi kungukwembatha kwakhe kuhleka usuku oluzayo. Bese kuyaqhubeka-ke ukuthi uma ngabe umbethe amandla nesithunzi, yini elindeleke kuwena ongumuntu wesifazane? Itheme yethu-ke bazalwane Proverbs 31 verse 25. Sizoqala-ke bazalwane sike sibheke le theme yona nje iyodwa, ukuthi amandla nesithunzi kungukwembatha kwakhe. Sike sakhuluma kakhulu-ke sikhuluma ngokwembatha sembatho sowesifazane, okungasho ukuthi sikhuluma ngokungaphandle ngemandla. Asizukhuluma ngomuntu ongaphandle, uJesu Kristu inkosi. Sikhuluma ngomuntu ongaphakathi, elithi izwi lakhe uNkulunkulu uNkulunkulu kungabi ukuhloba okungaphandle, kodwa kube umuntu ongaphakathi. Sikhuluma-ke ukwembatha komuntu ongaphakathi, Jesu Kristu inkosi. Ake sibhekeni-ke bazalwane amandla. Athi-ke izwi kaNkulunkulu Baba lithi umuntu wesifazane uyisitsha esibuthakathaka. Abesithi-ke obaba bahlale nathi ngokusazi ukuthi siyisitsha esibuthakathaka. Akasho uNkulunkulu ukuthi sikhula njalo bazalwane. Lelizwi alisho ukuthi sibuthakathaka ngoba sikhula njalo, kodwa lisho ukuthi sibuthakathaka ngoba siyashesha ukuvuma. Angithi siyashesha ukuvuma. Siyashesha ukuthi sengiyakholwa. Siyashesha ukuthi umuntu mayithi ngiyakuthanda ukuthi ngiyakholwa ukuthi uyangithanda. Angithi
athi baba umpostoli uJesu uyakuthanda ukuthi ngiyakholwa. Nibangaka nje ngoba ngiyakholwa nithi. Niyashesha inhliziyo zenu ziyashesha ukumukela ngithi. So yilokho ke kuthiwa sithakathaka ngoba uma ungakhuluma nobaba nje ningaze niyofika ephongolo usamba umbhodi ukuthi nje yazi ukuthi uJesu uyakuthanda. Nize niyofika le ndlule niyeGauteng ngikhuluma ngelizwi nje ngoba inhliziyo zabo uNkulunkulu zenze zaqina. Okay. Uma ngabe ke sikhuluma ngamandla omuntu ongaphakathi asikwazi ukuthi thina sibe namandla. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu nompostoli uPawulu ekuthakathakeni njengoba nesithakathaka sinamandla sidalwe ngokwehlukile. uNkulunkulu sidale ngokwehlukile kwabesilisa. uNkulunkulu ufike wasidala saba nestructure esithi asifani. Kodwa kunezinto abesilisa abangenazo esinazo. Kukhona nje angikiyeke ukubonakala ngaphandle. Ake ngikhulume ngesibeletho. Umuntu wesilisa akanaso isibeletho. Sisho ukuthini isibeletho? Sisho ukuthini isibeletho? Abesethi ke ngenziwe eksithekile. Ngoba isibeletho sisithekile. Isibeletho kumuntu wesifazane sisho khona ukwamukela. Uma ngabe kwamukela uyaprotecta ubeke endaweni efihlekile. Angithi khona abanye benu nje abala namhlanje abaqala last year ubeka imali yokuza namhlanje ubaba bengayazi. Angithi ubaba bengayazi benisithezile. Siphiwe ke isibeletho ukuthi samukele bese siyafika. Ingakho ke ngithe siyashesha ukholo ngoba ukholo umukela inkosi uJesu bese uyayishuthela kuwena. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ekhaya noma emphakathini ucindezeleke ngendlela yokuthi awukwazi ukusho ukuthi nginoJesu. Kodwa ube unaye futhi ukhuluma naye futhi uxhumene naye. Ngoba siphiwe isibeletho. Ingakho sibathanda nabantu. Uyakwazi ukuthi ingane yalo eyami mina nje nonke nezingane zami futhi ngimthanda ngothando nje oluphelele olungena kuphendwa olungenasici. Kodwa angizolinganza ngoba ngiphiwe isibeletho. uNkulunkulu uthe mayekhethe wesifazane wathi lapho uzohlala khona izinto ezikhethekileyo. So uma ngabe ke bazalwane lithi izwi thenga iqiniso ungadayisi ngalo. Uma ngabe wena usudedela esibelethweni kwenzekani? Ubuka ingane yamakhelwane yenza okubi uzithulele ngisho ukuthi hayi usinini uzobona. Uhlangane nengane yenza okungalungile yasebandleni ungalesayikhuza uthi bayazi ama-2000. Angithi usudedela imfihlakalo uNkulunkulu ayibekile kuwena. Uma kodwa uzokukhumbula ukuthi lo engihlezi naye akanaso isibeletho, imina enginesibeletho. Kusho ukuthi uma ngabe ufukamela umndeni, ufukamele ubaba wasekhaya mayekhona, ufukamele izingane zakho, ufukamele abantwana bakaNkulunkulu, ufukamele ngisho ivangeli, umfukamele uKristu, umfukamele uKristu. Umfukamela kanjani uKristu? Umfukamela ngokuthi ungenzi lutho elizokwenza ukuthi kuthuleke ivangeli. Nanoma ingasiphi isikhathi, nanoma ngabe ucindezeleke kanjani, kodwa lingathuleki ivangeli. Uma ngabe ke singabesifazane silindeleke ukuhamba kanjalo, amandla lawo atholakala kuNkulunkulu kuphela. Angeke uze uzenzele ngokwakho. Bayazi ke asabake bakhulelwa ukuthi awuze ngazi ukuthi ukhulelwe kanjani. Futhi awuze ngazi ukuthi ingane ikhuliswa yini. Futhi awuze ngazi ukuthi izophuma injani. Futhi awuze ungazi ukuthi izophuma ngaluphi usuku. Bangasho odokotela bathi hayi usuku lwakho luzoba la. Uthola ukuthi ngaphambi mhlambe 5 days before ingane ifikile. Ngoba imfihlakalo eyaziwa uNkulunkulu ayibekile kuwena. Abesethi ngingakubumbi ngakwazi. So uNkulunkulu akalenzanga iphutha ngokwenza wesifazane.
futhi amandla ngeke siwathole. Asiwatholi kobaba nanje baba umpostoli akazange ngiphe ngisho i-ounce yamandla. Ngisho into encane, ngisho umzali wakho angeke akupha amandla, kodwa uNkulunkulu kuphela opha amandla. So zaziyo ukuthi isitsha esithakathaka esithola kuphela amandla kuNkulunkulu. Amandla siwathola kuNkulunkulu, amandla okunakekela, amandla okuma, amandla okushumayela, amandla okufakaza. Kwesinye isikhathi awudingi ukuthi uzusho ngomlomo, kodwa inkambo yakho iyafakaza ngoba umuntu wakho ongaphakathi wembethe amandla wesithunzi. Bese-ke kuzoba isithunzi. Isithunzi bathi isidima, angazi limlungu, kodwa khona into ethi isidima, niyayazi leyo? IsiXhosa. Okay, isiXhosa. Isidima. Isithunzi akusiyinto ongazenzela yona. Noma ngabe uyathanda, angeke uzenzele isithunzi. Kodwa uNkulunkulu ombathisa umuntu wakho ngaphakathi bese eziphumele ngaphandle. Ngikhumbula ukukhulunywa la ngale yankonzo okwakhulunywa ngayo ukushintsha okugqoka kwethu. Besihloniphekile bazalwane. Besihloniphekile isithunzi nje besikhona ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu mhla esidala wathi masenze umuntu ngomfanekiso wakhe. Isithunzi esinaso isithunzi sikaNkulunkulu Baba asinika sona namhla esidala ngomfanekiso wakhe. Bese-ke thina siyasisusa, sisihlephule, sifake lokhu nalokhu, singabe sisamfuza yena, bese sifuza okunye singakwazi ukuthi singakubiza ngalo. Ngesikhathi sishintsha okugqoka-ke bazalwane, iy'ngubo zethu zihluka. Kwaba khona ukudideka kakhulu kwabanye bethu. Beyitshela ukuthi ngoba sesishintsha okugqoka sesingcwele. Ubungcwele bazalwane enye ilanguage enye into. Ukugqoka enye into. Ukuhloba komuntu wangaphandle akuhambisani nokuhloba komuntu ongaphakathi. Ingalokho ubungcwele kuhloba ongaphakathi bese kuphumela ngaphandle. Kodwa ukungabi ingcwele ukuhloba ngesithunzi ozenzela sona kuba ngaphandle kungabi ngaphakathi. Uzwe abanye abafundisi bethi mangikhumula ukholo lofica indoda. Ingoba ukuhloba kuphi kungaphandle. uNkulunkulu-ke akasinikanga-ke amandla okwenza lokho. Kodwa uNkulunkulu usiphe isithunzi sokuthi sizazi ukuthi singobani ngoKristu. Uma sizozazi lithi izwi uma nafa kanye noKristu seniyisidalwa esisha. Ngoba phela uKristu wavuka wayesidalwa esisha. Wafa eyinkosi uJesu wavuka esenoKristu esengasathintwa. So uma ngabe safa kanye naye sesiyisidalwa esisha. Sinaleso sithunzi sokuthi siyisidalwa esisha. Ngake ngaxoxa la ngixoxela ukuthi nganginothisha wami owayesindisiwe ngingasindisiwe, ngangimsabiso kwenyonka enomoya omuhle. Kodwa nje masizohlangana ngathi ngingabaleka ngishonile. Mase ngiseklasini ngiyeze umbuka nje inhlobo ngiyibhekele phansi uyozaphuma. Ngoba wayeyisidalwa esisha. Uyabona ukuthi wayenalesi sithunzi somuntu ongaphakathi. Ngoba ngaphandle wayehleka nje exoxa nathi ehleka. Kodwa nje wayenalento. Yilokho-ke isithunzi esisilindele kowesifazane usaba uNkulunkulu. Hayi umuntu ozosho ukuthi mina ngibhedele, cha. Ozosho ukuthi mina kwenziwa kimi lokho, cha. Akuhambi ngaleyo ndlela. Kuhamba ngokuthi abantu babone isithunzi sakho ungasisho wena. Uma ngabe-ke bazalwane sifunda lelizwi. Lelizwi-ke esilifundayo lithi amandla nesithunzi kungukwembatha kwakhe. Bese lithi uhleka usuku oluzayo. Kusho ukuthini-ke uhleka usuku oluzayo? Unamandla nesithunzi uhleka usuku oluzayo.
amandla akho sesishiya ukuthi wathola uNkulunkulu isithunzi uNkulunkulu ombathisa ngaso. Kusho ukuthi uma usuka uNkulunkulu wena ngokupheleleyo awunalo uvalo ngokusasa. Awesabi ukuthi kusasa kuzokwenzekani ngoba utheni ngakhathazeki ngengumuso, ingumuso lizozinakelo kwayo. So uma ngabe unamandla nesithunzi ukwembathisiwe ngempela uNkulunkulu Baba, wena awusukusaba lutho. Zizothi izinto zenzeke ekhaya lakho uvele wena ushonele edolweni uthi Nkosi nakho sekunje. Ungabi navalo uphume lapho uyihlabelele bese bethi omakhelwane iqinile inyanga yakhe noma bathi uyathakatha. Khona ungenzelwe izinto ezingangaka angakhombisi. Ingoba wena ukwembatha kwakho kungamandla nesithunzi. Unamandla ongazange uvule umlomo. Uma nje uneNkosi uJesu esibelethweni sakho awuvula umlomo kodwa amandla unawo. Futhi isithunzi unaso. Bazokukhuluma ngapha nangapha. Bathi nje unimbona uyilokhu nalokhu kodwa akekho ozoma phambi kwakho. Lize lithizwe bazokuhlasela ngendlela eyodwa kodwa babaleke ngendlela eziyisikhombisa. Ngoba wena unamandla unesithunzi. Awudingi ukuthi uvule umlomo, udinga ukuhamba uzibonakalise ukuthi ngihamba le ndlela, inyawo zami asishonile nami, angibuyi ngiqala zemuva nje ngalothi kodwa ngiyahamba ngiyaphambili. Ngoba lithizwe uqale esile othi esebeka isandla sakhe eketshini bese ebheke emuva. Asidalele bazalwane ebuthakathakeni bethu ubheke emuva. Uma ngabe ungahlala ebuthakathakeni ngabe usekhona yini? Ngoba phela ukubiyeleka sikuthola ngala kuNkulunkulu. Uma ngabe sibuthakathaka, uma uthakathaka uyazi ukuthi uma ngabe ungakazi uhlangane nebullying esikoleni awuzungaqonda ukuthi umuntu angafika nje akuphuca ukudla kwakho, akuphuce nezincwadi zakho, uthi ubhalile homework akuthathe konke. Ubese uyathula uthithibale usabe nje utshela uthisha. Kodwa umuntu obhodi onaye uyagijima uyothi bhodi ngoba unamandla yena, bhodi nami uyangihlupha. Bese beyathola nababili. Kunjalo nathi iNkosi uJesu yasiqhubela uSathane yazi yanqoba ngokufa. Kodwa manje ngaphathwa ekhanda ngithi Nkosi yami kusho ukuthi senzofa kodwa wanqotshwa ukufa bazalwane. Njengamanje nje sinenqola esisa ekhaya. Ukuba besingakuthatha kanjalo ukuthi inqola nje le isiseka singathuki. Ngoba uma usuthukile ugcina usulalele nabantu bethi uma sibanibani uyakhuleka, uma sibanibani wenzela isiwasho, uma sibanibani angakunikeza umkhomiso, ungabe umkhomiso ngabe umbhekisi ngabe yini akakunikeza sampeni iphele kodwa ekhaya noma ke udokotela angakusiza. Kanti cha ukugula bazalwane indlela imini yokuthi sikhumbule ukuthi asakhile la. Ngoba uma ngabe singasaguli sizonethezeka. Futhi uma singasenazi inhlupho sizokhohlwa ukuthi ukhona omanqobo. Uma sesingasathinteki nakancane singasenalo usizi sizokhohlwa ukuthi ukhona umduduzi. Angithi so kubalekile ukuthi asizazi ukuthi sikhethekile sisitsha esithakathaka kodwa sikhethekile. Once wazazi ukuthi unamandla angeke uzumfuna uNkulunkulu. Ngoba uzoyitshela ukuthi mina ngiyakwazi ngiyayifikela mina entombini, ngiyayifikela mina insizweni angidlali. Kodwa uma ngabe wazi ukuthi ukhona ukunqobela konke, uhlezi wazi ukuthi ngisefokazini. Efokazini awukhululeki. Uma usefokazini uhlale ukhumbule ekhaya. Baze bathi abantwana bakwaIsrayeli nasemfuleni yaseBhabhele sahlala khona sakhala. Amehlo ethu siwabhekise eJerusalema, amahabhathi uzawaphanyeka ehlahleni. Iba njalo impilo yethu singabantu besifazane. Okokuqala nje abanye bethu siphumile emakhaya la sizalwa khona. Saya kwamanye amakhaya amasha esingawazi. Sisefokazini nje vele. Sivele nje ke sisefokazini. Kodwa futhi ngenxa yokuthi saqhamuka kuNkulunkulu kufanele sazi ukuthi ikhaya lethu likuyena. So kufanele sazi ukuthi emhlabeni sisefokazini kuzofika iziphepho zizosishaya nathi.
kuzofika imvula nathi zizosinetha, kuzogcwala imfula nathi sizobe emfuleni. Kodwa uma ngabe uwazi ukuthi amandla apha kuphi, uzolazi izwi elithi noma niwele imfula ngoba nani, noma nishiswa nemlilo ngiyoba khona. Ngoba kubalekile ukuthi sizazi ukuthi singubani. Manje ke indaba yethu ke izohamba lapho bazalwane. Namhlanje nje kuse introduction, sisaya kuseyisingeniso ukuthi sisayolala. Cabanga isibeletho uma singenalutho simiso okwephela into nje ecishe ifane nenhliziyo kodwa ekanje. Kodwa uma ngabe sesinotho simi njengendlela. Yayibona indlela simi njengendlela. Njengoba simi njengendlela kusho ukuthi wena konke okumukela endlebeni kufanele ugcine phakathi. Amen. Bazalwane Jesu Kristu uyinkosi. Angifisi ke bazalwane ukudlula lana ngomusa kaNkulunkulu, ngifisa siqhubeke kusasa ukusizwa inkosi. Kodwa ngiyafisa nje ukuthi sisazoyolala akuyibhekele kuthiwa yi-anatomy, isimo mzimba uNkulunkulu asiphe sona. uNkulunkulu usiphe umzimba kamoya la kufanele samukelane. Lithi izwi thandani abazalwane, sithandane samukela ngoba yena usithande kuqala. Sithi simthanda yena ngenhliziyo yonke, ngomphefumulo wonke, nangamandla onke, kodwa simthanda umakhelwane njengoba sisithanda thina. So siphiwe lesi sibeletho ukuthi sifukamele kuwonke bazalwane isibelethweni. Isibeletho singenwa ngamakhaza. Isibeletho asizweli ukuthi okay wena ngane usukhule kakhulu usuzophuma uphume iqhubu bakubona. Cha, isibeletho noma ngabe iyakhula into ephakathi siyayi-accommodate, siyanwebeka, siyi-accommodate. Ingakho ke sila bazalwane ukuthi uNkulunkulu Baba uzosipha umoya oyingcwele bese siyamu-accommodate ukuthi nanoma ikuphi sithi masihlabela sithi noma indlela yeGolgotha ngoya nawe Nkosi. Akulula ke, akuze kungabalula, kodwa kufanele ukuthi si-accommodate, sivulekele yonke into uNkulunkulu azoyibeka kuthina. Kukhona ukuthi uthi hayi obani bazoshumayela mina ngeke ngizolonga ngihamba nabo nje ngethula. Kanti mhlawumbe kukhona lo ozozizwe ekhulunywa wena elilodwa elikhulunywa uNkulunkulu beke yena ukuthi asizwe wena. Izolo enkonzweni iyomama sikhulume ngokuthi uNkulunkulu uyasilethela abantu empilweni zethu. Asilethele thina sisebuhlungwini. Alethe umuntu nawe usengcindezini kodwa kufanele niphilise umuntu. Sifunde ngoDavid ukuthi uDavid esebhaceni emhumeni, kodwa uNkulunkulu waletha bonke abanosizi, abadabukile, abanezikweletu, abagqilazekile, abahluphekile, wabaletha kumuntu osebhaceni. So thina-ke kulethiwe thina abantu abangahambi abantu bengatholanga usizo. Kungaba yizwe elilodwa limphilisa umuntu, kungaba mhlawumbe ukufunda iBhayibheli, kungaba mhlawumbe ukukhuleka naye, mhlawumbe kungaba ukumthinta nje umtshela ukuthi uJesu uyakuthanda, mhlawumbe ngayishintsha impilo yakhe. So njengabantu besifazane esibelethweni sethu kukhulu okuzodlala, futhi kukhulu kufanele si-accommodate, sibe nakho ukuthi as uNkulunkulu ekhulisa nomsebenzi empilweni yami, nami ngizobadonsa abanye. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela abadumisi ke bahlabelele number 3 ecilongweni. Ngiyacela ukuthi ngizodumba abantu. Kumnandi ukuba phambili bazalwane.
ngoba ngizomdumba nje ngizothi akangihlabelelele. Othi ngibabuka abadumbisi ngiphethe ngimthandayo. Khululiwe kade ngagcina ukuze uhlabelela. Ake yikhali lapho mnikeni imike. Yes.
siyabulela sonke bazalwane. Sivuye bazalwane, saqhubeka iprogram. Senzobuyisela ukuthatha umhleli.